There are many things as attacker i-sanctification yabazalwane. Ziningi izinto ezi-attack abazalwane ukuthi bangakwazi ukuphilela uNkulunkulu. And namhlanje I want to pick on illegalism. I want to pick on illegalism. Lento ebizwa ngelegalism abantu bezama ukuyingcwelisa ngemithetho eshawe ngabantu. Abantu bezakhela bona indlela yokuba ngcwele, abantu bezibekela bona istandard sokuba ngcwele esingaveli kuNkulunkulu, esingaveli kuKristu. Illegalism yile ozwa abantu abathize ikakhulukazi labo mama abashumayelayo bekuqinisa bebanjelwa ngezingane zamantombazane bethi laba abafaka amawiva baye ezulwini. Now that is putting noma ukubeka lokho i-necessity yokusindiswa iBhayibheli elingayibeki. And that is straight legalism. Lento ethi uma ungagqoki ingubo eshanelayo phansi engathi ukamasipala awusindiswanga. Employing ama strategies okuzama ukuba ngcwele. Kukhona isonto la khona owesilisa engavumelekile esontweni ukubonakala exoxa nowesifazane. Mabekade behamba bobabili mabengena esontweni bayahlukana. Ngisho ngakuthiwa wakini kuthiwa abanye abazi. Indlela lezi they are trying ukwenza ivangeli libukeke lilihle but uNkulunkulu azange ayicommande lezo zinto. And Paul in this book yabaseKolose speaks on those things. Uthi uPaul ngalezo zinto zine appearance. Zine appearance ye wisdom but azisizi azisizi ekuthibeni inyama. Lezo zinto zonke ninganqwaza amakhanda nizifihle ubuso njengamasulumane zine appearance ye godliness but leyo nto aziyisizi ukucisha inkanuko yenyama. Inkanuko ishisa phakathi embozi umuntu. Now where do we depend? Where do we depend for sanctification? Ithemba silibekaphi? Uma sifuna ukuba ngcwele yini esidingayo? Yini esidingayo? And bazalwane, nginezinto eziwu-4 la ezingama means e-sanctification okufanele siwasebenzise but zonke lezi zinto ziqala ngokudependa i-verb yakhona ukudependa and i-subject yakhona uKristu. You need to depend on Christ. Uma uzoba ngcwele udinga ukudependa kuJesu Kristu kuphela. You are commanded to be holy, but as u command obey ama principles, you depend only on Jesus Christ. UJesu isource yayo yonke sanctification. Uma umuntu engekho kuJesu akasoze umuntu wangcwele. Akukho ubungcwele ngaphandle kukaJesu. Akekho umuntu ongakwazi ukuphilela uNkulunkulu uJesu engekho enhlizweni yakhe. Sinezinto eziwu-4 la ezingama means okusipreserve kuKristu sikwazi ukuphila impilo egodly. Number 1, we need to depend on the person of Jesus Christ. Sidinga ukudependa kuJesu esiqwini sakhe engumuntu uJesu Kristu. Verse 6 kuya verse 7. Ngakho ke njengalokhu nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye nigxilile nakhiwe kuye niqinisiwe ekukholweni njengalokhu nifundisiwe nivame ukubonga. Umpostoli meqala la kuverse 6 uqala ngongakho ke and siyazi ukuthi leyo ndaba iqhubeka kwivesi elingenhla, that is verse 5. And kuverse 5 umpostoli Paul nawo amazwi abewakhulumile. Ngokuba noma ngingekho ngomzimba, nokho ngikhona kini ngomoya, ngithokoza ngibona inhlelo yenu nokuqina kokukholwa kwenu kuKristu. Ibandla laseKolose leli umpostoli Paul ayengakaze alibone ezwe ngalo ngenceke ebizwa ngoEpaphras. And umpostoli Paul uzwile ireport ngaleli bandla ukuthi kukhona abantu abathize abafundisa abantu okuhlukile ngokuphila impilo engcwele. Kukhona abantu abathize abangena ebandleni benyenyisa umthetho kaMose, bebatshela ukuthi abakwazi ukuphelela, abakwazi ukuba ngcwele uma bengagcini umthetho kaMose. Buka ku verse 16. Umpostoli Paul addressa bona labo bantu. Khona ku chapter 2 verse 16 uthi ngakho ke mangingabikho muntu onilahlayo ngokudla neziphuzo noma imikhosi noma ukuthwasa kwezinyanga. Noma amasabatha okuyisithunzi nje salokho bekuzakuza, kepha umzimba unguKristu. Makungabikho muntu onamuka umvuzo wenu, othanda ukuzenza othobile, ekhonza izithombe, ephike ngemibono yakhe, ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yenyama. Umpostoli Paul ukhuluma ngalokho ukuthi uthe igospel sishunyayelwe kulabazalwane, kwakhona amadoda athize angene discredit abazalwane, athi aniphelele maningafikile kulokhu. Uma ningagcini imikhosi, ningagcini amasabatha, ningabuyele emuva emthethweni kaMose, anizupheleliswa. And umpostoli Paul ubhala lencwadi eresponda kulesifundiso samanga esinyonyobisiwe sangeniswe ebandleni. And umpostoli Paul uma eresponda, uresponda ngenye indlela. Umpostoli Paul is not only fighting i-doctrine, but umpostoli Paul uzobavezela ubukhulu bukaJesu compared kulezinto abathi bona udinga ukupheleliswa ngazo. And umpostoli Paul iyonto ayibhalayo la. Though leli bandla seli-attackiwe ifundiso zamanga, but umpostoli Paul uyasivezela ukuthi leli bandla belingaka give in to this false doctrine. That's why verse 5 ejabula, ejabula. Ethi nokho uma ngikhona kini ngiyathokoza, ngibona inhlelo yenu nokuqina kokukholwa kwenu kuKristu. Labantu bebeqinile kuKristu. But umpostoli Paul uyababhalela so that they be motivated ukuma kuJesu Kristu. Uthi njengoba bemile kuKristu, uya kuverse 6. Uthi kuverse 6, ngakho ke njengalokhu nimamukele uKristu uJesu. Laba ngabantu abamamukele uKristu Jesu. This is the first thing umpostoli Paul ayikhuluma, njengalokhu senikwenzile lokhu. This is what happened in the past. Nimamukele uJesu. UJesu inkosi kini. Nisubmit under lordship kaJesu. Njengoba uJesu eyinkosi yenu, nazi izinto kumele nizenze. And umpostoli Paul ubanikeza ama metaphors amathathu. Ubanikeza ama metaphors amathathu lapha umpostoli Paul abakhombisa ngawo a drive one meaning ethi do not be immovable. From what you have received, kwivangeli enilireceiveile, do not be immovable. This is the only thing ezonisanctify, ivangeli. As ivangeli senilizwile, do not be shaken from the gospel. You need nothing more or less than the gospel. You need ivangeli. Imotivation yempilo engcwele yinye, ivangeli. Nothing more. Njengalokhu nimamukele uKristu Jesu inkosi, abese imetaphor number 1 emfanisa nendlela, athi hambani kuye. He is a way. Hambani kuye uJesu. Ngamanye amazwi, uJesu akube uye direct impilo zenu. UJesu makube uye eniphila nikuye, impilo yenu yonke niphila nikuye uJesu. Impilo zenu zonke mayinikelwe kuJesu, ukuhamba kwenu konke kube kuJesu, ingqondo zenu zonke zinikelwe kuJesu. Jesus must be your way. Indlela yenu mayibe nguJesu. Do not deviate to any side. Look only at the cross of Christ. Bhekani isiphambano sikaJesu. Noma ngabe uhlulwe isono, noma ngabe unjani, wake up. Vuka namehla nenyembezi and behold the Son of Man hanging on that cross. Ubheke indodana kaNkuluNkulu and be motivated by the gospel. Motivate umsebenzi uJesu awenzile. Impilo zenu mazihambe zikuye uJesu. Walk in Christ. Walk in Christ. Hambani nikuJesu. Number 2, umpostoli Paul uma ekhuluma nabo uthi abangahambi nje kuphela bekuJesu, uyaqhubeka uthi nenze njani? Nigxilile. He likens uJesu noma abazalwane njengesihlahla noma njengesitshalo esidinga impande zaso ukuthi zisinke phansi ukuze zinganyakaziswa umoya, zinganyakaziswa ivunguvungu. Uthi hambani nigxilile. Nikelani impilo zenu kuJesu. Ukuba kuJesu is not a casual thing. Akuyona into oyigqokiyona, icoat oyigqoka Sunday. But ukuba kuJesu is your life. In Christ is where you live. Ngatshela abazali esontweni ngelinye ilanga, ngathi yabo lama gear nofaka lapha bese nisho ukuthi nikuphi. Hambe nowabhala kuma status nithi in Christ. That's where you live. You are in Christ. Hlalani khona nigxilile. Manigxiliswe kuJesu. Ningabi abazali aba superficial, inkolo efana ne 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 jazi nejoyini egqoka ngesonto. Philani nikuye. Philani nigxilisiwe kuJesu. There is no other way. You need to depend on Christ. You need to depend on him. And metaphor number 3 uthi nakhiwe. Ningagxilile nje kuphela nakhiwe. And uma ithi nakhiwe kuJesu, it is like umpostoli Paul ufanisa uJesu ne-foundation, a solid foundation. He's saying manakhiwa, be built upon this strong foundation. And this strong foundation is Christ. Awukhula kwenu konke uma ningakhuleli kuJesu, ukhulela on a weak foundation. Look upon Christ. Impilo yenu yonke mayibheke kuKristu. Uma nizokhula ebungcweleni, bhekani kuJesu Kristu. Uma nizophilela uNkulunkulu, uJesu Kristu makabe i-bread and butter issue in your life. I-gospel mayiba ama-breaking news. Every day when you wake up, Jesus died for me. UJesu wafa ngenxa yezono zami. Ngifanele ukuyeka izono. Uma ngihlulekile ngibheke esiphambanweni sakhe. Isono wanginqobela sona. Ivangeli malisimotivate, uJesu makasimotivate. He's saying these three metaphors ngendlela okufanele sigxile ngayo kuJesu. Uthi masihambe sigxile sakhiwe kuye uJesu. And konke lokhu umpostoli Paul ekugcineni ukubeka in blunt in a blunt small sentence. Two words asemva kwalapha. Niqiniso ekukholweni. Lama metaphors amathathu nayo into afuna ukuyichaza. Be strong in faith. Qiniswane ekukholweni. Whether through walking in Christ, whether through being rooted in Christ, whether through being built in Christ, the point is one. Be strengthened in faith. Qinisani ekukholweni. Qiniswani ekukholweni. Qinisani ekukholweni. And umpostoli uyaveza ukuthi though efundisa is responding to some issues. Buka le sentence elandelayo uthini ngayo? Uthi njengalokhu nifundisiwe. In other words, he's discrediting these new teachings yama false teachers. He's saying hambani kuKristu, nigxile kuKristu, nakhiwe kuKristu njengalokhu nifundisiwe. In other words, njengegospel eniyireceive kuEpaphras eyithathe kuPaul, hambani kanjalo. Do not be immovable. Do not be immovable. Bazalwane, we get entertained by a lot of things evangelini. Ziningi izinto ezithatha inhliziyo zethu. Ziningi ifundiso ezithatha inhliziyo zethu, but we cannot forget this one thing, the gospel of Jesus Christ. Asikwazi ukukhohlwa uJesu Kristu. Asikwazi ukukhohlwa uJesu. Singakhohlwa zonke izinto, asikwazi ukukhohlwa uJesu Kristu. Asikwazi ukukhohlwa uJesu Kristu. And ekugcineni athi nivame ukubonga. Nivame ukubonga. Umpostoli Paul, what is the meaning? Uma ethi abazalwane mabavame ukubonga. It is as though umpostoli Paul is saying if all of these things are possible in your life, uma nihamba kuJesu, nigxilisiwe kuJesu, nakhiwe kuJesu, njengalokhu nafundiswa, vamani ukubonga ngoba lapho kuveli kini, kuvela kuye uJesu. In other words, uJesu, he is the source of yonke spiritual life. He is the source of every spiritual achievement esinayo. It is true bazali, masifike ezulwini nemiqhele esinikiwe soyikhipha sibeke phambi kwakhe. Because siyazi ukuthi asenza ngalutho, uJesu wonke. We can't wear imiqhele phambi kwakhe uJesu. Ngoba siyazi ukuthi akukho esikwenzile thina. Inkosi yethu isenzele konke. Isiphile inkosi yethu, yasipha amandla kuyiphilela. Uthi vamani ukubonga, ngamanye amazwi recognize isource yama spiritual achievements, ukuthi yonke spiritual achievement okwazi ukuyenza, its source is Jesus Christ. Qhamuka kuJesu. Konke kuvela kuJesu. Konke kuvela kuJesu. Konke kuvela kuJesu. Now we need to depend kuyena uJesu. We need to depend kuJesu. Sidinga ukuhamba kuye, sigxiliswe kuye, sakhiwe kuye. Sidinga ukuba abazali abaqinile ekukholweni. Sidinga ukuba abazali abaqinile ekukholweni. Singabi abazali abamuvwa ivunguvungu ezincane. Church politics, umzalwane imshisa isonto. Umzalwane uxabene nobani, usehlele ekhaya kasakhona. Bazalwane, akunjalo. uJesu Kristu uyena osisindisile. Asikwazi ukuduba uJesu. Ukukholwa kwethu konke kukuJesu. Impilo yethu yonke incike kuJesu. Noma kwenzakalani empilweni zethu, kodwa sithiyeki ngoJesu. Jesus is our Lord. And he is the source yayo yonke i-spiritual achievement esinayo. And yonke achievement esifunayo, we need to look upon Christ. Fanele ukuphakamisa amehlo ethu sibheke esiphambanweni kuJesu. But number 2, we need to depend on the word of Christ. We need to depend on the word of Christ. Not only on the person of Jesus Christ, but on the word of Christ. Verse 8 and verse 8 to 10. Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize, njengokwemvelo yabantu, njengesifundiso zokucathula kwezwe, kungenjengokukaKristu. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu, nigcwalisiwe kuye. Yena uyinhloko yemibuso yonke namandla. Bazalwane, one day ngangabona abazali bekhuluma ku Facebook, bekhuluma about counseling. So abazali bethi, "Ngaya kumfundisi wami, ngithi ngifuna i-counseling kuyo, ufike wenza nami mini Bible study and I was very disappointed." So bacabanga ukuthi ke khona into e-more than iBhayibheli okwekufanele ikhulunywe kuleyo counseling. So uma uvula iBhayibheli kwi-counseling, abantu bathi ubenzisa iBible study. Why? Because abantu, they think ukuthi impilo yabo engcwele ingaphileka ngenye indlela ngaphandle obey iBhayibheli. Abazali bacabanga ukuthi, siyabonga, bacabanga ukuthi izinto abastrugglisha nazo eziyisono zinenye indlela yokusolveka ngaphandle kweBhayibheli. Sihlale sikhuluma, bazalwane, asikwazi siyabazalwane ukuba abantu abadependa kwenye into for counseling rather than the Bible. Asikwazi ukudla amaphilisi ama-anxiety, simedicate isono. We need to listen to Jesus Christ methi ningakhathazeki and obey. Sidinga ukuzwa izwi likaNkulunkulu, imphefumulo yethu yelapheke. Sidinga ukulalela izwi likaNkulunkulu. But here encwadi kubazane baseKolose, into ekade yenzekile ukuthi lithe selishunyayeliwe izwi likaKristu, angena amadoda amaJuda, aphinda abatshela ukuthi lokho enikushunyayeliwe kakwanele. You need to hear more than lokho enikushunyayeliwe. Ngamanye amazwi, nidinga ukuzwa ngaphezulu kwevangeli ukuze nibe ngabazana abaqinile, nibe abazana abastrong. You need to hear more than the gospel, basho njalo. But umpostoli Paul uyayirefute leyo. Uthi, "Xwayani funa kube khona onithumbayo." Leli gama lokuthumba elisetshenziswe lapha is a very nailing word, because ama false teachers, they do not come in the church bezothatha abazalwane ngendluzula. Abazalwane, ama false teachers awafika ayiveze athi, "Ngizonidukisa." Athi into ayenza, ayathumba umqondo because of i-craftiness, indlela abakhuluma ngayo nokucalculate amazwi abo nobuciko bamazwi. Bayakwazi ukuphendula iy'nhliziyo zabazalwane. And umpostoli Paul uthi, "Be careful, be careful of them, ngoba banjalo, bazonithumba. Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha." Lokuhlakanipha akhuluma ngako lapha, our English version is very clear on that, ukuthi ukhuluma ngephilosophy. "See it that no one takes you captive by philosophy." Ukuhlakanipha lo. Uthi, "Qaphelani kungabi bikho abantu abeza kini bezokhuluma kini ngokuhlakanipha." Hayi ukuhlakanipha ukuthi kuyinkinga, but ukuhlakanipha okungaveli kuNkulunkulu. I-wisdom akhulume ngayo later in this chapter, athi lezi zinto zine appearance of wisdom but azisizi kwi-indulgence of the flesh. And that is what umpostoli is talking about here. He's saying, "Be careful of these people. When befika kini, bafika nokuhlakanipha, bafika nephilosophy, bafika nendlela ezithize ongazuthi isono sizonqotshwa ngaso." There are no artificial ways, bazalwane, ukulwa nesono. Isono esikuhluphayo empilweni yakho, ayikho into ezokwazi ukusiza ngaphandle kaJesu. Ayikho into ezokusiza ngaphandle kokukholwa ivangeli. Ama strategies onawo esono, awudingi nothing more. You need to believe the gospel once again. You need to wake up tomorrow, do the same thing, repent and believe the gospel. Usuku nosuku you need to do one and the very same thing, repent and believe the gospel. Ayikho enye indlela, bazalwane. Uthi, "Qaphelani angabikho onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize." And lawa magama ngolimi lwesiGreek, leya sentence, it is better ivele ihlanganiswe. Kuthiwa ukuhlakanipha okuyinkohliso eyize. Meaning lokho kuhlakanipha kunjani? Kuletha i-deception eyize, it's a vain deception. Nizodukiswa ngento eyize, nisuswe ekukholweni kuJesu Kristu. Do not be movable. Lento enizwile, bazalwane, nilifumene iparele. This is it. Ayikho into edlula le, bazalwane. Lokho enikuzwile, kubambeni. Kubambeni. Kubambeni, ningakuyeki. This is it. The message ephuma esontweni lakho day in, day out, every Sunday, umfundisi omaye ishumayela ethi, "Phendukani nikholwe uJesu," is the message you will need mhla uthula kulomhlaba, that you repented and believe in Christ. This is it. There's nothing more than what you know. The gospel is all you need. The gospel is all you need. Amen. Khona ishow yakuqala kwathiwa all you need is love. No, all you need is the gospel. That's all you need. All you need is the gospel. Udinga ivangeli. You need to be motivated by the gospel. Zonke insuku wake up, wake up and look at the son of God. Bheka indodana kaNkuluNkulu. Mbheke umpriest ekumele. Khala kuye nezinhlupheko zakho zonke uthi Jesu umpriest wami ngilamulele. Look at him. Utilize wonke ama means of sanctification beholding Christ. Ayikho enye indlela bazalwane. Ayikho. Uyaqhubeka athi inkohliso eyize njengokwemvelo yabantu Now, mayithi njengokwemvelo yabantu ukhuluma about human traditions. And lama human traditions siwabona on our next point esiwa point out straight esekhuluma nge-circumcision. Ngoba iyonto be akhuluma ngayo in context la ukuthi abantu bebetshela ukuthi kabasibe abazalwane unless they are circumcised. Aqhubeke umpostoli Paul athi njengokufunda njengezifundiso zokucathulwa kwezwe. But now the reason why all these things are wrong. Do you see the black sentence lapha? Kunge njengokuka Kristu. All these things are in opposition to what Christ teaches. Zonke lezi zinto ziyaphikisana nalento uJesu Kristu ayifundisayo. Ziyaphikisana nesifundiso sikaJesu Kristu. Bazalwane ayikho enye indlela esizokwazi ukuhlala ngayo e, e, enkosini uJesu ngaphandle kokobheka amazwi ayo. We need to obey his word. Sidinga ukwenza lokho asiyalela kona usuku nosuku. We wake up and obey. Wake up and obey. Wake up and obey. Aqhubeke umpostoli Paul kuverse 9. Asinikeze a very strange verse ukuthavela ijijele lapha umpostoli Paul but he's very intentional umpostoli. Very very intentional. Verse 9. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. He? Kuhlala kuye ngokomzimba ini? Ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Why umpostoli Paul kuthi kusakhulunywa ngendaba yokungcweliswa nayo yonke into avela ashintsha athi kuJesu kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwalisa konke kobuNkulunkulu. This is a comparison. This is the comparison umpostoli Paul ayenzayo. He's saying if you cannot listen to Christ, what will you listen to? Because he is God. If unganeliswa uJesu, if you need something more perfect than uJesu, you are literally saying you need something that is more perfect than God. Uma udinga idoctrine ehlukile kwekaJesu, udinga idoctrine e-perfect kunekaNkulunkulu. Ngoba uJesu yena emzimbeni wakhe kuhlala ukugcwala konke kobuNkulunkulu. In other words, he's saying anikwazi ukubanjwa abantu ngomthetho kaMose, nibe senilalele uNkulunkulu uqobo lwakhe ekhuluma nani. Ayiphume zonke emakhosombeni. Okade esemthethweni akabuye lapho. Akade ekhonza izithombe akabuye eze akabuye lapho. uNkulunkulu usekhulumile, wabiza abantu bonke wababizela kuye. Ngokuba kugcwala kuye ngokomzimba, uhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Well, you can use that verse theologically also to prove that Jesus is God, right? UPaul is actually saying ukugcwala konke kobuNkulunkulu kuhleli kuJesu. Simple. Simple talk. But in this context, he speaks on why should we obey Jesus Christ? Why should we be confident to cast out the law? Why should we be confident ukulahla ngisho indlela esifundiswe ngazo, ukulahla iziyalo zabazali bethu, ukulahla yonke into, silandele uJesu? Why? He is God. We are listening to uNkulunkulu. Akekho umuntu esomlalela at the expense of disobeying uNkulunkulu. No one. No one. No one. UJonathan Edwards entshumayelweni yakhe yayithi sinners in the hands of an angry God. Wakhuluma wazokhuluma nangabantwana. Wabiza uSunday school wawuhlalisa phambi kwakhe wathi bantwana uma abazali benu bengeke basibalekela isihogo balekani nodwa nibashiye. Uma abazali benu nani bazalwane bengeke bamlandele uNkulunkulu balekani nibashiye baziphendlele indlela esihogweni. Uma abantwana benu bengeke bamlalele uNkulunkulu balekani nibashiye baphendle indlela esihogweni. Baleka. Naku ukuphila okuphakade ubizwa kuwe, ubizwa uJesu. Come. Come. Sesihleke emathuneni bethi akathengwa ngemali, akathengwa nangegolide. It is true. Imagine umbuso wezulu. Into engaka ungene kuyo mahala. Ah, a gift. Kuthiwa isipho, come. Come. Woza, uJesu uthi wozani kuphela. All you need is to follow. It's amazing how much we spend. Abantu bespend izinto ezibasesihogweni. Isono se expensive. Isono asikho cheap isono. Ukuphila esonweni is very expensive. Paying ukuyodema umphefumulo wakho forever. But to come to Jesus is free. Come to Jesus. UNkulunkulu usekhulumile. His word is final. But akudingi lapho ukuthi uJesu uyena uqobo kuyena kuhlela ukugcwala konke uNkulunkulu. Buka lapha kuverse 10 uqhubeka athini umpostoli Paul. Uthi nigcwalisiwe kuye. You are filled in him. Nikuye nina uJesu. Nifakwe kuye uJesu nikuye. In other words, you have the most perfect way eningahamba ngayo. Ayikho enye indlela. uNkulunkulu uqobo wehlila wezemhlabeni wathatha abantu wabaletha kuye. Nothing should take you out of this. Gijima mzalwane. Bambelela qinisela. This is the way, ayikho enye indlela. The founder of this way is God himself. It is God himself. Ingakho incwadi kaRomans 1 mayikhuluma ngevangeli, it is the gospel of God. Ivangeli kaNkulunkulu. It is the gospel of God. uNkulunkulu iauthor neperfector yegospel. uNkulunkulu uthi nani nigcwalisiwe kuye. Verse 10. And you have been filled in him. Nigcwalisiwe kuye. But aphinda amnika amanye ama descriptions uPaul uJesu abalekile. Uthi nigcwalisiwe kuye yena oyinhloko yemibuso yonke namandla. You are uJesu oyinhloko yemibuso yonke namandla. In other words, nikuJesu who possesses the superior authority. Akekho umuntu uJesu mayesekhulumile ongaphinda akhulume. Bazalwane, igospel ngeke ishintshe. Uthi umpostoli Paul ngisho ngaqhamuka ingelosi vele ezulwini, mayinifundisa okuhlukile leyo ngelosi iqalekisiwe. There cannot be any further authority kwigospel edlula ukuthi uJesu uyipresentile. Lokho kushiwo uJesu kufinal. Nasezulwini uyoyifica igospel inje. Why ikhulunywe uJesu? uJesu ayipresentile igospel, ayikho iauthority sikuJesu okuyena one authority phezu kwezinto zonke. And usayiphendlile indlela yokuphileni ukuthi njani. And then ibambile yiyo. Do not be shaken. Do not be movable. Imani niqine ekukholweni. You are in the right way. Nga entertain nama conversations angasile. I conversation ekususa ekukholweni yeke ungayilaleli. Ncama too stubborn. Khona umfundisi owakhuluma ngaleyo nto wabeka igama elibalekile. Wathi, "Do not be open minded on closed truths." Khona amaqiniso closed. Khona izinto ongafanele uvume ukuzwa ukuthi omunye umuntu ucabangani ngazo. Ukuthi uJesu kuphela oyisezulwini, awudingi umuntu ozokutshela ukuthi ikhona enye indlela. Do not be open minded on closed truths. And the gospel is a closed truth. I-present uJesu is sealed by the authority of Christ. And ayikho enye indlela, akekho omunye umuntu ongaguqula le message ye gospel. It is sealed. Ishaya uphawu uJesu. You need to depend on the word of Christ. uJesu njengoba esifundisile, njengoba esikhombisile indlela, we need to depend emazwini akhe, we need to depend kwi message yakhe uJesu Kristu. Kwesithathu, we need to depend on the work of Christ. Umsebenzi wakhe. Sidinga ukudepend emsebenzini wakhe uJesu. Verse 11 to 12. Enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla, ngokukhumula umzimba wenyama ngokusoka kaKristu, nimbelwe kanye naye ngombhabhadiso, okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkuluNkulu owamvusa kwabafileyo. Now uMpostoli Paul continues here, ukhuluma ngomsebenzi kaJesu empilweni zabazalwane. uJesu, bazalwane, akazange asisindise asishiye kanjalo, but he lives in us. Uphila kithi and uJesu transforms our lives. uJesu uyena osiguqulayo impilo zethu usuku nosuku. Uyena uJesu osebenza kithi. He conforms us to his image. Usenza sifane naye usuku nosuku. And buka lapha ku verse number 9. I'm sorry, ku verse number 11. Uthe nasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla ngokukhumula umzimba wenyama. Now Apostle Paul as a quote indaba yokusoka ukhuluma ngayo on two grounds. Number one is because he condemns i-circumcision ukuthi yenziwe kubazalwane. Ngamanye amazwi akasho ukuthi abazalwane banga-circumcised but he's saying ukuba circumcised ngokomthetho kaMose akuyona i-prerequisite yokuba umzalwane. Uthe nasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla. Meaning we were circumcised in Christ. Uma sifika kuJesu we were circumcised. But lokhu kusoka esikusokiwe kuJesu akukona ukusoka okwenziwe ngezandla. KwaIsrael mawufunda incwadi kaGenesis uzothola ukuthi kwaIsrael ingane bithi mayino 8 days Ithathwe leyo ngane isiwe ethempelini, abazali bayo bahambe nomnikelo, ibuye leyo ngane yenze ibuye seyisokile. Lokho bekuba khombisa ukuthi leyo ngane inesivumelwano phakathi kwayo noNkulunkulu. Bekuyisivumelwane esinikwe kuAbraham ukuthi yonke inzalo kaAbraham ifanele ukusokwa ngosuku lwesi-8. But thina asisokwa ngaleyo ndlela. Akukhulunywa ngokusokwa in a literal sense. Akukhulunywa ngokusoka in a sense of i removal of the foreskin. But we are also circumcised in Christ. In Christ. Kanjani? Uyayichaza umpostoli Paul. Enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla ngokukhumula umzimba wenyama. This circumcision is not the removal of the foreskin, but ila khona uNkulunkulu noma uJesu Kristu eremover i-sinful flesh kithina. Ila khona uJesu Kristu esiza usuku nosuku silwa egudluza kithi ububi, egudluza kithi izono. There is the circumcision that we have in Christ. Circumcision of the heart. Kusokuyinhliziyo kuremovwa ububi enhlizweni, kuremovwa iunbelief enhlizweni, kuhlala ibelief kaNkuluNkulu enhlizweni. That is the circumcision akhuluma ngayo umpostoli Paul. Uthi kusoka okungenziwanga ngezandla ngokukhumula umzimba wenyama. Aqhubeka athi ngokusoka kukaKristu. This is the circumcision of Christ. We are circumcised in Christ. By putting faith kuJesu, we are circumcised. Sisokiwe kuKristu. Yila khona uJesu esisiza kwi mortification of sin. Yila khona simortify khona iflesh. Yila khona simelana nezinkanuko zenyama yethu. Yila khona siphikisana nesono sethu. It's very unfortunate ukuthi abantu abaningi inyama yabo ifana nengane spoiled ekhaya. Ingane yazovusa umzali ithi ifuna idanone, avuka umzali ashaya imoto egarage ayothenga idanone. Athi ebuya incele kabili imshaye ngayo ngisayifuni ngisayifuna. That's how isono abazali basitreat kanjalo isono si spoiled brat kubazali isono basinika naloko kungafanele basinike kona inyama yabo iwuNkulunkulu kubona lokho ekufunayo bakwenza urgently bakwenza urgently they make sure ukuthi they feed their flesh they make sure ukuthi inyama yabo yanele ngayo yonke into abayifunayo ngayo yonke into abayifunayo We need to remember that we need to mortify flesh. Sidinga ukulwisana nenyama yethu. Sidinga ukuyistava to death isona empilweni zethu. Kudinga sisilambise sesife isona empilweni zethu. Asikwazi ukusifida siphenduke ingulube esingakwazi ukuyicontrol. You can see lezi zinto ngeindlela eziningi. You can see lezi zinto ngeindlela eziningi in literally many ways. Not just isono esijwayelekile abantu abajwayele ukukhuluma ngaso ama sexual sins but you can see lots of other sins abazana abangenayo control over yona. No control whatsoever. No control whatsoever. Izona esizibiza ngama respectable sins. Izona efana negluttony ukudla. They have no control over their flesh. No control whatsoever. They eat as if that's the only thing they live for. Their anger. Uma inyama yabo ithi namhlanje ayidluli le ndaba ayidluli. Ayidluli. Unforgiveness. They feed inyama yabo. Yet peace inyama yabo. Nothing is fighting it. Bajabule. They are making peace with sin. They are settling scores. I'll give you all what you want. But akunjalo kithi. We are circumcised in Christ. We are taught to mortify isono. We are taught to fight isono. We fight it to death isono. Usuku esibeka ngalo ukulwa nesono is the day siphefumula okugcina. But as long as we live, we depend on this work of Christ ezimpilweni zethu ukuthi uzosisiza sitransforme silwe nesono usuku nosuku. Usuku nosuku. Verse 12. Nimbelwe kanye naye ngombhabhadiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkuluNkulu amvusa kwabafileyo. Now, he speaks of baptism and uyayiveza ibaptism isignificance yayo. I-spiritual baptism isignificance yayo ukuthi through that baptism we died with Christ. And asigcinanga ngokuthi sife noJesu embhabhatisweni kodwa senze njani? Sambelwa noJesu. Ngamanye amazwi izono zethu zafa. Zembelwa. Ngaphezu kwaloko bese thini? Athi nivusiwe. We're raised. And ukuvuswa kwethu bekusho impilo entsha. Bekusho ukuthi sivuka singabantu abasha. We are new people. We are new people. Asikwazi ukuphila njengabantu kade siyibo. Asikwazi ukuthi labantu kade siyibo siqhubeke namhlanje sesinomoya ongcwele sibe yibo. Ama grudges ebesinawo asikwazi kwa holder singenamoya ongcwele kufane noma sekunomoya ongcwele. Inhliziyo embi asikwazi kuba nenhliziyo ezimbi singenamoya ongcwele siphinde sibe nenhliziyo ezimbi sinomoya ongcwele. Asikwazi kuba njalo. Asikwazi kuba iphingi singenamoya siphinge sinomoya. Asikwazi kuba zidakwa singenamoya sibe idakwa sinomoya. It can't be. When we are baptized, when we are united with Christ, we are given a new life. Incwadi yabaseEfesu ithi lamandla asebenza kithi ngaphakathi angamandla avusa uJesu kwabafileyo. There is a great power working within umzalwane. If you can go eMiddle East naseNorth Africa, you'll find a lot of Christians abangenayo access kwiBhayibheli but still bayabulawa ngenxa yokholo lwabo kuKristu. Why? Power of regeneration. They are born again, they love Jesus. Mawufika nje kubona uJohn 3:16, it's enough for the day. They rejoice, they love Jesus. Kodwa la ngeke afe umuntu eliphethe lonke incwadi zu 66. Awavulwa nokuvulwa wafundwa. Ingakho uCharles Spurgeon azathi amabhayibheli abanye ahlela idust ungafika ubhale kuwona ukuthi damnation. Now senziwe samunye noJesu ekufeni, ekumbelweni nasekuvukeni kwakhe. Okungako navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkuluNkulu wamvusa kwabafileyo. Lamandla avusa uJesu, amandla asebenza kithi. It is the power of the gospel. Bazalwane, if ungayiboni change empilweni yakho, you have all reason to question if you are saved. To begin with. Ufanele ukuyibuza ukuthi ngangasindiswa ngibona ukusindiswa. Akwazi amandla angaka avusa uJesu kwabafileyo, angalethi ngisho ushintsho oluncane olungaka empilweni yakho. Not a spark of the love of Christ. Not a spark of the hatred of sin. Isono sasithanda njengoba usithanda. The only thing ehlukile manje ukuthi ususenza abantu bengaboni. But uthando lwaso is constant and it's probably growing. You are learning to sin day by day. You learn new sins. You learn how to get away with sins day by day. Uthi umpostoli Paul mekhuluma ngabazana abala uthi baseRoma athi uNkulunkulu uyabanikela ngobukhuni benhliziyo zabo. Sebanikela. And be careful. Usuhlala esontweni for how many years but inhliziyo yakho ayishintshile. Be careful. You are getting away with every sin. Akekho ukubambayo. And mawuqamba amanga bonke bakholwa. uNkulunkulu is handing you over to your sin. He's saying go and die with your sin. Praise be to God ngezona ezi-exposewayo. Praise be to God. You can't be successful in sin. You can't be happy ukuthi successful. Yonke into uyenza successfully. All sin. Sihlanganisiwe naye uJesu. Then there is a power esebenza kithi. And that power must transform us. Sifanele sibe abantu abahlukile. Asikwazi kube labantu besiyibo. Sifanele ingqondo zethu zishintshe. Uthando lukaJesu kufanele ube more enhlizweni zethu. Inzondo yesono kufanele ibe more enhlizweni zethu. We need to be running away from sin day by day. Ngakho umpostoli Paul athi ebubini masibe yingane. Masibe ama infants ebubini. Singahlakanipheli ububi. Singabe aba clever ezonweni. Amen. Last but not least, we need to depend on the cross manje kaJesu. Siphambano sikaJesu. Siphambano sikaJesu. And when we speak about isiphambano, we are speaking about ukufa kaJesu, right? When we speak about isiphambano, sikhuluma ngokufa kaJesu. Verse 13 and 14. Nani ke ebenifile ngeziphambeko nangokungasuki kwenyama yenu. Wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye esithethelela zonke izono zethu. Umpostoli Paul ukhuluma ulimi alikhuluma encwadini abaseEfesu ukuthi abantu bebefile ngeziphambeko zabo. They were dead eziphambekweni zabo. And lento ethi besifile bazalwane ikhuluma into ezimbili. Lento ethi abazalwane bebefile ezonweni zabo ikhuluma ukuthi not only ukuthi abazalwane bebesezonweni nje kuphela, but to be dead means you cannot help yourself. Akavuki umuntu ofile, angithi? Umuntu ofile akakwazi ukwenza lutho. Being dead in your sin means you were helpless in your sin. It's the same thing uNkulunkulu mayethatha uHezekiya emkhombisa isigodi samathambo omileyo ethi Hezekiya lamathambo asengaphila na? Igospel ifika kunjalo kubantu, ifika esigodini samathambo omileyo. And you speak life phezu kwamathambo omileyo because people are dead in their sin. Abantu bafile ezonweni zabo. They are dead in their sin. Our famous statement as reformers sithi unable and unwilling. You are unable to save yourself and you are unwilling. Hayi kuphela ukuthi awuthandi kuyi, awukwazi futhi. Hayi ukuthi awunawo kuphela amandla, awuthandi futhi ukusindiswa. That's what it means to be dead in your sin. Nani ke ebenifile ngeziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu wanenza nibe abaphilayo kanye naye esithethelela zonke izono zethu. Ngamanye amazwi besifile ezonweni zethu, besifile eziphambekweni zethu, kodwa uNkulunkulu wenze njani? Wasivusa. Wasivusa ukuba siphile ngokuthethelelwa kwezono. Ngokuthethelelwa kwezono. uNkulunkulu wasithethelela izono. But we know ukuthi forgiveness of sin did not come cheaply. It came costly. uNkulunkulu akazange azasiyeke isono. uNkulunkulu had to punish isono and isono wasiphanisha kuJesu. Ngamanye amazwi ukuze uNkulunkulu asithethelele kwafanele abethele indodana yakhe esiphambanweni, abulale indodana yakhe esiphambanweni. And zonke izono zethu zathethelelwa kuJesu. Bazalwane, I want to motivate you. If you are a true believer in Christ, all your sins are forgiven. Zonke izono zakho ithethelelwe. Owazenza, ozenzayo nosazozenza, zonke izono zakho ithethelelwe. They are all forgiven. Zonke izono ithethelelwe. Zonke izono ithethelelwe. UJesu wayethethelela zonke izono zabakholwayo. Zonke izono zabakholwayo. It is not like uyothi uma ungena kuthiwa kwakuthethelelwe lezi wathi masufika la yathi expire forgiveness. No, all our sins are forgiven. All our sins are forgiven. Bazalwane, zonke izono futhi ziyathethelelwa. Is the fact ukuthi zonke izono ziyathethelelwa must not be license of sin but must be motivation to wake up every day and say Nkosi wherever la sone khona we know that you are forgiving. You have forgiven us. Sasikhuluma nabazalwane esontweni bekhuluma abanye bethe I see ukuthi uNkulunkulu ungithethelele but angikwazi ukuzithethelela. I always ask them a question, who are you? Uba uthe umuntu udinga ukuthethelelwa wena. Do you need to forgive yourself? Who gave you that authority? Ukuthi une right to forgive yourself. Une standard is that high ukuthi uNkulunkulu masethethelelile wena usabamba igqubu. uNkulunkulu into yena maseyidlulisile wena usayibambile. Are you that righteous? Bazalwane, this is a motivation. We wake up every day beholding the cross of Christ, and in the cross of Christ, our sins are forgiven. Izono zethu ithethelelwe. Izono zethu ithethelelwe. Asidingi ukubaleka, singasocashaphi nezono zethu. uNkulunkulu izono zethu uyithethelele. Siya kuye uNkulunkulu, siyoconfess izono zethu, siphenduke kuzo. uNkulunkulu uyasithethelela. He forgives. He forgives. Ekugcineni uthi esehlangula incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo. Wayisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Ekugcineni ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali, wabathela ngehlazo bala enqoba ngaso. Obani ababusi akhuluma ngabo? Obani ababusi nabanamandla akhuluma ngabo? It's actually uSathane lo akhuluma ngayo, the very accuser in context. USathane ovuka njalo ayomangalela abazalwane kuNkulunkulu, athi abazalwane bayona lento athi bayiyo. USathane otshela uNkulunkulu ukuthi abazalwane abakuthandi njengoba bethi bayakuthanda. USathane uvuka usuku nosuku ayoceba abazalwane kuNkulunkulu ngayo yonke into abayenzayo. UJesu Kristu esiphambanweni sakhe wahlangula incwadi yecala, wadisarm uSathane. He disarmed the devil. Izikhali zonke, and ekugcineni lithi iBhayibheli wabathela ngwehlazo bala ebanqoba ngaso. The cross yathela uSathane ngehlazo. Esiphambanweni la khona uNkulunkulu ejustify abantu, ephendula abantu, ethethelela izono zabantu, kwaba ihlazo elimangalisayo kuSathane. Wathela uSathane ngehlazo enqoba ngesiphambano. Enqoba ngesiphambano. In the end, we need to depend esiphambanweni. Isource yokusindiswa kwethu yonke isesiphambanweni. We need to behold Christ. Sidinga ukubheka uJesu Kristu ebethele esiphambanweni. Asinayo enye indlela bazalwane. If we cannot look at Christ, if we cannot depend in Christ, ayikho indlela esizokwazi ukusasida ngayo empilweni engcwele. There is no way. There is no way. There is no advanced message. Ayikho imessage engaphezulu kokuthi incika kuJesu. Awekho amazwi ahlakaniphe ngaphezu kwakaJesu. You need to hear nothing more than the gospel. Go back, spread the gospel. Go back, live the gospel. Hamba uyophila ivangeli. Go back and remind yourself ngawo wonke amaqiniso wazwile evangeli abe applicable empilweni zenu. Go back and listen again to izinto ezikhulunyiwe ngoJesu Kristu. Ubheke ukuthi uzozi-apply kanjani empilweni yakho, because that is what you need to live on. Amaqiniso lawa okufanele agcwalise inhliziyo yakho usuku nosuku. When you wake up in the morning, you must think about these things. On your happiest day, think about Jesus. On your saddest day, think about Jesus. Jesus is all in all. We need to look at him. Uyena umuntu ofanele sibheke kuye. Incwadi yamaHebheru isho njalo. Ithi sigijime ngokubekezela kulokuncintisana sikubekele, sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. We need to look at him. We need to look at him. Amehlo ethu angasuki kuJesu bazalwane. Let's gaze upon the cross. Asisibukeni isiphambano as if iyona yodwa into ekhona. Siphumeni. Hlale ngisho esontweni ngithi manibona uSABC noENCA nobani ehlale ethi breaking news. They don't have breaking news. Breaking news is the gospel. Iyona into abantu okufanele bayizwe leyo. Indaba okufanele ixoxe yonke umuntu, indaba esematheni ukuthi umuntu uyisoni, uNkulunkulu uyamdinga umsindisi. Iyona indaba esematheni leyo. Those are breaking news. Let's go out and spread the gospel. Let's go out and model the gospel. Let's go out and be Christians. Let this conference not be in vain. Le nto ekhulunywe la masinga entertain inhliziyo zenu kuphela. Nijabula ukuthi sizwile, so what? So what? What are you going to do? Leave. Hambani ngokufanele ukubiza nabizwa ngakho. Philani ngendlela efanele ivangeli. Hambani ngendlela efanele ivangeli. Live your lives in a manner efanele ivangeli. Asidinga abazalwane baphume emva kwamaqiniso angaka bozi involve into heinous sins with these truths. Banawo bayawazi, ayaba entertainer, bayawaposta. Suku nosuku uvuka ngevesi. But le vesi alihlele enhlizweni. Nga-apply lutho kukhona la. Into ehlala ku status. Angisho ukuthi ningapost. Ngithi qalani nifunde nimeditate ngaleyo nto. Ihlale enhlizweni zenu. Because we all want to be seen as spiritual people. But we are not really spiritual people. We need to depend on the person of Christ, depend on the word of Christ, depend on the work of Christ, and depend on the cross of Christ. Let us pray. Siyabonga Nkosi ngezwi lakho. We thank you about this whole conference, Lord. Help us to live better for you. Sisize uNkulunkulu wethu ukuthi kube le conference ibe life changing kithi. Izinto esizizwile Nkosi zingafani nokuthi ziwe on deaf ears. Kodwa Nkosi, sizisebenzise empilweni zethu, sikhule ekumazini uJesu Kristu, sikhule ekuphileleni inkosi yethu uJesu Kristu, sikhule ebungcweleni, sikhule othandweni komunye nomunye. uNkulunkulu sisize, sehlulekile, sisize uNkulunkulu. Sizamile ukuemploy ama strategies ethu okuba ngcwele, sehluleka. Sisize ngoJesu Kristu inkosi, amen.